Jesu Kristu inkosi. Baba, Baba siyabonga. Siyabonga ukhulume kahle egameni likaJesu. Angifuni ukudla isikhathi ukhulume kahle. Siyabonga kakhulu ukuthi kuleli ithuba lezwi, ithuba lokukhuluma kukaNkulunkulu. Kusho ukuthi njengamanje ngizodedela ubaba naye asiphe izwi kaNkulunkulu. Ngineqiniso ukuthi konke okwanamuhla uNkulunkulu kuplanile ngendlela. Siyabonga kakhulu. Kodwa-ke ngizocela ukuthi umkhuleko uwodwa unamandla. Umkhuleko nje uwodwa unamandla. Ngizocela umama Phumulo aphinde futhi asikhulekele izwi ubaba akazosipha lona. Cela sibhekise. Emaushe umsebenzi yomimihla ngisela angishumayele zona khona kuthi mangiphela sengilizwa igama udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Angithobeke ngibingelele siyabingelela kakhulu kukhulu wethu uMajila Sibisi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihlangana ngalendlela. Ngibingelele ubaba omncane okusekuyena ubaba womndeni okhona nangenange ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Mahlase Bhovungana ukuthi uNkulunkulu akholele enkonzweni yanamhlanje ukuba sihlangane. Ngibingelela abefundisi bami abakhona, ubaba uKhuzwayo, ubaba uMvuyane, uNkulunkulu usise. Siyathoba kakhulu ubaba uSithole. Sikhohle ukuthi umfundisi ngona ngu-MC namhlanje. Nomama befundisi-ke bonke siyababingelela. Abantwana bala ekhaya, amadodakazi,
namadodana kufanele ngithi abazukulu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba. Nami ke ngizozama ngalokho uNkulunkulu azongisiza ngakho ukungaqedi isikhathi. Kodwa ke ngiye ngifise ukuthi abantu bangazi, ngiyazi ukuthi ngiyaziwa, kodwa mhlawumbe angaziwa senginje. Kufanele-ke ngithathe noma 2-3 minutes ngisho. Abaningi bayazi-ke bayamazi umama uNtsibande elapha emishini kwasiza abantu. Ubaba-ke abamazi abaningi, wadlula emhlabeni ngo-1967. Kade-ke ngo-66 siyazi-ke sihlala sitshelwa ukuthi kwehle umoya ongcwele emishini. So ngo-67 ubaba wami wadlula emhlabeni, ey'nganeni-ke zabo ezintathu ngingokuqala. Ngikhulile-ke njengazo zonke iy'ngane ezikhulela ebandleni, bazokwazi-ke abafundisi engizokusho manje. Sesithathe ngokuthi iy'ngane ngoba siyanazo enkonzweni zisindisiwe kuze kufike la iqala khona ukukhula esithatha indlela yayo. Usuqala ukuthuka, hawu mntanami ngikhoxelani na, kanti mhlawumbe ingane bingakazi izisindiswa. Kwenzeka kanjalo-ke nami ngakhula emishini, kwafika la ngikhula ngiphuma ngihamba. Angizungena-ke ezizathwini ngoba ngambuza uNkulunkulu esengibizile okwesibili ukuthi kwenzeka kanjani. Wangichazela ngicela ungangeni-ke lapho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngihambe. Bathi-ke ngo-2010 ebusuku ngangilele ngezwe izwi elakhuluma nami lathi ngakhele ibandla lami, ungagijimisa imali njengoba abafundisi begijimisa imali, wakhele mina Jesu. Then nga-understanda ukuthi ngikhuluma nobani ngoba ngiyeza introduction. Kunezinto eziwu-4 akazisho ngenxa yesikhathi angizungena kulezi. Ngicabanga ukuthi yanele lokuqala. Ngo-2011 ngawuqala umsebenzi kaNkulunkulu njengoba namhlanje ngimile la. Uqhubekile kumsebenzi from 2011 ngo-2020 kwafika-ke i-COVID. I-COVID-ke yashaya-ke yavala-ke, ngomsankulunkulu-ke sikhona siyaphila. Kodwa ngesikhathi uzoqala i-COVID ngo-26 kuzovaliswe, 26 March 2020, wakhuluma uNkulunkulu nami wathi angakhe i-WhatsApp group engizoshumayela kuyona zonke iy'nsuku ukuze-ke abazalwane ngoba sekuvaliwe ukukhonza qhubeke nokukhonza. Yaqala-ke ebandleni kwakunabantu abawu-30 kuphela abano-WhatsApp. Ngayiqala-ke WhatsApp group ngashumayela kuyona. Ngomusa-ke kaNkulunkulu njengamanje ama-group awu-11 anabantu abangaphezu ka-10,300. Ibandla kaNkulunkulu asenginikeze lona 10,300 njengamanje bangaphezulu kwabo. Zonke-ke iy'nsuku wakukhulisa kumsebenzi, sinama-branches awu-35. Ngikhuluma kumanje. Sidluleke lapho bengizisho ukuthi ngubani ukuze ngaziwe ukuthi ngisukaphi, ngawa, ngavuka, ngila namhlanje ngomusa kaNkulunkulu. Isimanga-ke esikhulu sila. Ivesi elifundwe ubaba uKhuzwayo lifananise nevesi elinikezwe uNkulunkulu ukuthi ngikhulume ngalo. Yena-ke ugxile kakhulu kwi-altare, mina ngizogxila kulo ngesikhonkwane. Ufunde yena iZaga 22 verse 28, ungasusi isikhonkwane esidala oyihla abasinisileyo. Mina wanginika iZaga 23 verse 10 and 11, uthi verse 10, ungasusi isikhonkwane esidala, ungangeni ensimini emasimini ezintandane ngokuba umhlengi wazo unamandla uyakumela indaba yazo kuwe. Ivesi-ke iphamisizwe elijulileke kakhulu. Ungasusi isikhonkwane esidala, ungangeni ensimini emasimini ezintandane. Intandane yini? Intandane umuntu ongenabo abazali. Siyakhohlwa-ke iy'ntandane ey'ndala, sinake iy'ntandane ey'ndani ezincane. Kanti uma kukhulunywa ngomkhulu walapha ekhaya ubaba uBhovungane, bonke abantu abala endlini bayizintandane ngoba yena akasekho.
So ke sonke sizintandane. Now lithi ke ungangene emasimini ezintandane ukuba umhlengi wazo unamandla uyakumela indaba yakho. So ngamanye amagama umuntu ozongena kwaSibisi ezodunga umuzi kaSibisi uNkulunkulu uzodila naye. Isho lokho leliso. Angiliphini. Ungasusi isikhonkwane esidala. Ungangene emasimini ezintandane. Sengishilo ngathi sonke nje wasila esingabakwaSibisi sizintandane ngokuMkhulu uGogo unganakasela. So ke lithi ke ungangene emasimini alezi zintandane. Ngokuba umhlengi wazo unamandla uyakumela indaba yazo kuwe. Njengamanje usuku umhlengi walezi zintandane uzomela indaba yazo njengamanje. So kusho ukuthi umuntu ozozithola ukuthi uyena ngandlela thize odale ukuthi isikhonkwane esidala sisuke akaphenduke. Angibuyeke ngize la. Ubaba usesikhonze kakhulu nge-altari. Ngifuna ukuthi ngithi yini isikhonkwane. Ngoba kuzokhuluma ngesikhonkwane kanti asisazi sisi-understand. Ngithandeke mina to understand into ngiyibheke ngolimi lwesiNgisi eBhayibhelini kakhulu iNew King James Version. Ngoba iNew King James Version is the only version translated exactly from Hebrew language. So uma ufuna ukuthola ukuthi kahle hle njengoba iBhayibheli labhalwa ngesiHebheru kuqala lithini le meaning ngoya kwi-King James Version. Well-ke King James Version inesingisi esiqinile thou no thee. Bese siya-ke kwi-New King James Version sithola ulimi kwesilujwayele. Ithi-ke uverse 10 kuya ku-11. Do not remove the ancient landmark nor enter the fields of the fatherless. For their Redeemer is mighty, he will plead their cause against you. Asiqhubekeke si-understand what is a landmark, yini isikhonkwane. Ithi-ke Oxford Dictionary, it's an object or feature of a landscape or town that is easily seen and recognized from a distance, especially one that enables someone to establish their location. Angibuyeke ngize kulolumi lwethu-ke. I-landmark noma isikhonkwane into ebekiwe endaweni ethize noma edolobheni elithize ebonakala kalula ukude kodwa ekwenza wena understand ukuthi ukuphi. Kufuna sibambelele. Ikwenza uzazi ukuthi ukuphi. It enables someone to establish their location. So without the landmark ngeke ukwazi ukuzi-establish. Abantu abasebenzisa i-GPS-ke mabehamba kuyenzeka uma ingadonsi kahle i-network uthi ufaka indawo ethize ofuna ukuya kuyona bese ithi what is your location, ngoba ayikwazi ukukutshela ukuthi hamba uye lapha ingazi ukuthi wena ukuphi. So njengamanje-ke i-landmark isikhonkwane ilesi esasishiyelwa ubaba uBhovungana. So we have to move from that landmark ukuze sazi ukuthi siyaphi, because uma ungekho endaweni efanele uzoduka ne-GPS ngeke ikusize. So-ke i-landmark-ke isikhonkwane esidala musuke usisusa. Izwi-ke silifundile lithi ungasusi isikhonkwane esidala. Umkhulu-ke uBhovungana ukhulise obaba ngokubeka isikhonkwane esiyizwi likaNkulunkulu. Ngiyamazi-ke mina noma ngangisemncane kodwa ngiyamazi kakhulu ubaba uSibisi, wayengithanda njengengane njengomfanyana nabafana bakhe. So ngiyamazi, ngiyabazi futhi ubufakazi bakhe. Ubaba uSibisi useshila ubaba, mina akangixoxanga-ke nobaba uSibisi omncane ophilayo manje, kodwa ngiyayazi ubufakazi bakhe. Wayephuza utshwala, wayekade ekhonza amadlozi, wasindiswa waphenduka. So that is the landmark akasishiyele yona. So uma kungaba khona emndenini wakhe ofisa ukusebenza ngalezi zinto yena azishiye, hard luck ngoba ngeke aphumelele. Inazelo yesibili yaleli gama elithi landmark ngifuna sizwe. It's an event or discovery
marking an important stage of turning point in something. So ngamanye amagama ubaba uBhovungana ekuphileni kwakhe ezonweni, he discovered a turning point. Wathi mina nomndeni wami ngiyagcina la. Mina nomndeni wami somkhonza uNkulunkulu. So uma komunye kulomndeni ngeshwa ebuyela lapha ajika khona ubaba ngeke alungelwe lutho. Ake ngikhulume ngami ke kafushane wangifuna nizwe lento. Ngiqale kahle ngathi ngifike ngakholwa ngawa ngabuya. Ekuweni kwami ngikwenzile konke ongasho ucabange ngaphandle kokuphuza nokubhema. Ngifuna ukungena ke kuleli ngoba khona into engifuna ukuyixoxa. Kahle ngoba unkosikazi wami ukhona, uyayazi ke history. Ngithande kakhulu amantombazane. Amantombazane ke afaka imitha yaloyana. Yangithatha kenye. Kusho ukuthi ayisikhulumile naloya muntu. Ngoba phela sisuke singazi yathi ngisakhona ngazi kuze emsebenzini ibenjani. Hayi ngahamba. Ngathi mangena kwakuyisiyoni siyabholofida. Ngathi mangena nje nayo la ngabona khona sesihamba lo muntu uyeqala lapho ufika washo ukuthize ngami. Ngathi mangena ngihlala bathi hawu lalelana mntanami ningaphindi nimfaka umuthi lo. Umuthi kulo muntu awusebenzi. Ungumuntu kaNkulunkulu lo. Wasethi bhuti ngangicela ngisebhuti lapho. Uyubona uma uqeda ukudla uphalaza. Ngathi yebo ngiyibona kodwa sebekufakela umuthi. Wathi uma ungaphalazanga uvele ushone etoilet ukhishwe system time. Ngathi yebo wathi umuthi awuhlali kuwena. Wena ubusisa uNkulunkulu ungawusebenzisi futhi nawe uma kwawuthinta uyaphupha. Wathi ngeke ubulawa umuntu wena uyozuzifela. Ngeke ukhona uma ngitshela ukuthi sekuzanywe ngizanywe ukubulawa 4 times. Ngasinda. Hlali kuyi iprofesi yalesa sayoni. And namanje I am wanted. Ngiyazi ukuthi ubani ofuna ukungibulala ngenike lapho. Kodwa engizama ukuchaza ukuthi uma uqala manje usebenzisa umuthi kanti ubaba wasishintsha isikhonkwane wabeka esisha ngeke ulungelwe lutho. Angilungelwanga ilutho. Ngizame konke ngike nga-own ama-bottle store awu-3. Ngingakakholwa nga-own 3 eyodwa yami awuthunga waqasha. Abangangigqekezelela kona okwala. Ngaye enyangeni eyaziwayo ngenhlanhla nje ngithintwa ngey'ngcabo nezinto ey'ningi. Ngaye enyangeni eyaziwayo ngakhuluma nayo. Yathi yabona-ke mina wolala uvulile eminyango kosa ungagqekezelwe. Make wagqekezelwa uyithatha iy'khwama zami ngikhonzolwayo. Hhayi-ke ngathula. Awuphelanga u3 months kwagqekezwa. Ngashona kuyena. Lahla phela iy'khwama zakho nje. Waqala wathithiza. Kwabuya leya nto eyayishiwa yisayoni. Umuthi ngeke usebenze. Uma kwawuthinta uyaphupha. Owusebenzisa kuyafa. Ngakho-ke ngizothe ey'nganeni zikababa uBhovungana. Ngisho from experience. Libambeni ivangeli esalibamba kwasiza abantu. Angisho ukuthi wrong amanye amabandla ningangizwa kabi. Ngiyazi abanye sebekwamanye amabandla. Kodwa gcina i-altare likababa sishiyela lo. Ngoba uma ungaligcinanga ngeke ulungelwe lutho. Lokho nje imessage enkulu engifuna ukuzoyisho ukuthi mususigudluza isikhonkwane. Ubaba ukhulisa umndeni wakhe ngezwi. Izwi eliujikelele ngoba izwi ulizwi uJesu. Uthi uJohn 1:1-5 eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Kodwa ukukhanya kukhanye bumnyameni. Wona amahluko lo ukukhanya kukhanye bumnyameni. So uJesu ulizwi. Ngaphandle kwenkosi uJesu asilutho. So kodwa uma thina sikhonza inkosi uJesu sizoba utho ngoba sizalelwe khona. Akulunganga lutho lwami ngoba angizalelwanga emthini. Iyabasiza abanye abantu imithi kodwa mina ayingisizanga futhi ngeke ingisize. Ngifuna ukuzosho-ke ey'nganeni zikaBhovungana ukuthi angeke nisizwe lutho. Buyanani nje nithandane nizwane ngoba ubaba wabeka isikhonkwane wathi ngiyagcina la. Ngiyashintsha mina nomuzi wami sekumkhonza uJehova.
Khona lento engizolokhu ngisho ke uJesu Kristu inkosi ake ngiwuchaze ngoba manje ake ngiwuchaze. Niyazi uJesu Kristu inkosi isikhonkwane leso. Esinye seyikhonkwane asaziyo ubaba uBhokungana. Yazi ke sengizokhuluma into abanye abaningi babengekho, abanye bazoyikhumbula. Ngiqale ngami iqala ngesikhathi ngisindiswa ngo-2011 uNkulunkulu esengibizile. Ngazithola njalo ngithi uJesu Kristu inkosi ngingazi ukuthi ngusholani. Mangiphendula ucingo ngingaliphenduli ngohallo ngithi uJesu Kristu inkosi. Kwahamba ngaze ngathola leli zwi likwaba seFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Mhlawumbe onalo ngicela ngibhekele nje sigijile. Philippians chapter 2 verse 9 kuya ku-11. So lithola kahle ku verse 11. Ngiyathanda lona silifunde ngesizulu kodwa nangesingisi silungile ngoba khona asithi noliphethe ngesingisi kakhulu ngifuna uverse 11 ngoba ufuna ukuyiconfirm again. Verse 9 to 11. And every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Lord Jesus Christ is Lord. Bhalwe ngamagama angakanani? Funa uconfirm isingisi ngoba ngiyazi nasezulwini. Kunjani ku ngamakhulu capital letters? Hayi. Kodwa khona uzongiqalela ngesizulu ku verse 9 ngiyabonga kakhulu. Ufundeka kanje nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Selutho kuqala verse 11 baba fine. From verse 9 lithi uNkulunkulu umnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Ngaleli gama amadola ayaguqa ezulwini, ayaguqa emhlabeni, aguqa ngaphansi komhlaba. Bese lithi ke nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Kube udumo kuNkulunkulu. So masithi uJesu Kristu inkosi, sidumisa uyise more than ukudumisa umnikazi wegama. Okay. So ke enginika ke leli gama sengilidiscover. Liyisimanga befundisi bami it's a tip. Mawukhipha idemons sisijwayele ukuthi sithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha moya omubi iphuma. Mawuke wathi uJesu Kristu inkosi phezulu lomzimba liphuma manje ayikusasa. Leli gama lishisa lidlula uthi ngegama mawuqale ngegama. Kuvuka abantu abafile ngaleli gama. Kusinda abantu abagulayo ngaleli gama. Egroupini sekunabantu abathi imindeni yabo ingane zabo sayazi clinic ngenxa yaleli gama uJesu Kristu inkosi. Ngithi ke lisikhonkwane ngizokuchaza ukuthi ngisho ngani. Ubaba uBhokungana washiya likhulunywe emishini. Ilalele kahleke. 74 noma ngo75 uAnto omkhulu washona wadlula emhlabeni. Mayebuya ezintweni azikhulumayo wathi uJesu uthe yindaba ningibize ngoJesu ningangibizi ngokuthi ngiyinkosi uJesu na. Saqala imishini sonke sathi inkosi uJesu, inkosi uJesu. Theke mina uma esengibiza sesiyadiscover ezweni kuqala uJesu Kristu inkosi. So ngamanye amagama ukuthi inkosi uJesu ukuthi uJesu Kristu inkosi it's one and the same thing. So sebengashintsha ke bathi udaka lweminye imizi. Kodwa udaka lwethu esiphuma esizalwe emishini ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ukuthi ngoba siyivuka manje ngivuka ngalendlela ngiyadlula ka ngikho lapho. Kodwa ubaba ngesikhathi sika baba uBhokungana wahamba sithi inkosi uJesu singambizi ngegama. So bengingathi emndenini wakwaSibisi livuseni leli gama linamandla. Lishaya yonke ngisho ngene emoto ngisho ungazange uthandaze. Bambe isitele ngishaya ukhi ukuthi uJesu Kristu inkosi sekuphelile. Usuqedile ngoba uRoma 10 verse 9 lithi mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. So in other words mawusumvumile uJesu usindisile. Kungenzeka iaccident manje after a minute ushilo uyongena ugijima ezulwini. So leli igama elithi uJesu Kristu liphethe yonke into. So ke manje isizwa silisho akuyona into yasebandleni engikulona kodwa uNkulunkulu uyigqamisile ke yavela ngoba yalahleka ke somewhere engeke ngisaqhubeka ke ngene. Kodwa ngizama ukuchaza ukuthi ilandmark enye yezinto baba hamba ikhulunywa ukuthi
ukuthi inkosi uJesu. Namhlanje ke sesithi ke uJesu Kristu inkosi. Sivuseleleni ke esinye sezikhonkwane sizonisiza noma ngabe wenzani noma ngabe yini uthandazile uqedile la. Noma ngabe kufika isikhathi sokuhamba emhlabeni umvumile ukuthi uyinkosi. Iselelesi sasho la magama wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Kanjani na ngoba phela leli gama libhalwe uPaul kwabaseRoma 10. uPaul akahambanga noJesu. Uma sihlola siyathola ukuthi iselelesi zazi u2. Kukhona esinye ngapha ngazi siphe sathi. Kodwa khona esathi uMungu Kristu yehle emthini usehlise nathi. Sase sithe sinye thina silenga ngoba kusifanele lo abone lutho. Sase sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Lawo magama akekho umuntu onombuso ngeyona inkosi. Sasivuma ukuthi uJesu inkosi. Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. So ngokusho lokho sasithi uJesu Kristu inkosi. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ngakho ke kufanele siziqonde izinto ezinje ezizosiza sikwazi ukubuyisa isikhonkwane esidala. Ngoba ushilo ubaba wabeka iqiniso isikhonkwane esidala soniwe isono. Isono sijulile. Ijulile indaba yesono. Abantu abaningi including myself isikhathi sihambile kwasiza abantu sayizonda inkonzo yokuvuma izono. Kanti yona izifundo izafi 59 verse 1 and 2 imkhuleko yethu ayizwakali ngenxa yezono ziwudonga. Umuya kuJoshua chapter 7 verse 19 and 12 uJoshua wayevumisa izono. Uye kuJobe chapter 42 from verse 6 uNkulunkulu utshela abangani bakaJobe uthi hambani niye kuJobe niphathe inkunzi eziwu6 niyozicelela kuye ukuthi anicelele kimi uxolo ngoba maniza ngqokimi mina ngizonishaya. So indaba yokuvuma isono komunye indaba endala from the Old Testament. Umuza kuPaul chapter 22 wezenzo wavuma izono. Naye wavumisa izono. uJohane umbhaphatisi wayivumisa izono engaka bhaphatisi. So ngamanye amagama asisuke uyithatha inkonzo yokuvuma izono sinamathisele ebandleni ethile bese siyizonda. Inkinga eyenzekile ukuthi ngifike ngavuma isono sami kuba busithole saqhuma kumphathi kababa usithole. Akukhulunywa ngesono. That is very wrong. Akukhulunywa ngezono zabantu. So isono mina uJesu ngesesengibize ngitshele ngibuyisela kuyo lenkonzo wathi uma ngeke ngakhuluma ngesono somuntu uyosistressa kimi. Lo ozila uzomthethelela ngoba uzekholwa mina ngizothwala leso sono. So abantu bahlupheka bayagula basindi bathwele izono zabantu ngoba bakhulume ngezono zabantu. Akukhulunywa ngesono somuntu. So ke la ke ebandleni ngikulona uNkulunkulu uthe akube mina ngedwa ovumisayo ngoba ufunda isifundo ebandleni ngeke ngilishe enilaziyo okukhulunywa ngezono zabantu. So inkonzo okuvuma izono bantu bakwasibisi ningayinqeni ningayizondi igcwele eBhayibhelini and awukwazi ukucommunicate usho ubaba wathi asithandazeni wathi ufuna sithandaze senze njani sidilizile udonga ukuze sizwakale kuNkulunkulu ngoba ngeke sizwakale ngaphandle singadilizile udonga. So ukubuyisa ialtar wabakhulume ngalo ungalibuyisa manje uguqa uzuphenduleka uma unezono. Susa izono zikuvimbile. So i-idea yezono is correct and 100%. But indlela esebenziseke ngayo sesiyayizonda sibuka kabi. Kodwa funa sikhumbuleke ukuthi phela kuhamba emhlabeni umuntu alimala aqhubeke. Kodwa ke ngiza levangeli elibukeka lifana. Ake ngikhulume othi ngibona zikho ingane. Ngifuna ukuthi ngichaze kancane ukuthi lela nginikezele uNkulunkulu lijule kanjani ivangeli. Lijule kunalele ngithi ngizalwa kulona. Ubuwazi ukuthi ukuhlela umndeni ufananise nomuntu ohushulisisa. Mawufunda uGenesis 38 qala kuverse 6 likutshela kahle lithi kwakunamadodana amathathu kaJuda. uJuda wathathele oqala umfazi. Mase emthathelile uNkulunkulu wambulala lo oqala wase ethu uJuda lo wesibili ngena umkamfowenu utholela umkamfowenu inzalo. So ngame amagama njengoba kade bekukhomba nje bebekhomba wena bethi wena mawusala. So what happens ke uma eshona lo
lo wesibili akaye kulo lo mama lo emnikeza izingane ezikamufi ngoba umdlalifa buhlala kumufi buhlala endlini eyodwa abushintshi so mabuhlezi lapha ya so lo mayefuna ezakhe ufuna athatha unkosikazi wakhe azoya kuye athole ezakhe aye kulo waya womfowabo avuse indlalifa lithi ke iBhayibheli lo waya kumkamfowabo wachitha ngaphandle uNkulunkulu wakuzonda lokho wambulala ngiyazi ukuthi into esingayazi esingayijwayela so ukuhlela umndeni ubulele ufanele insene umuntu ohamba wenza abortion esibhedlela ungumuntu wesilisa ngoba uchithe ngaphandle so ngabe amagama ngizama ukuthi ivangeli engiliphethe ke lijulile uthola izinto ezingaziwe ezingakhulunywanga kwezinye indawo ngoba ngabizwa angiphendulwanga yizwi ngoba izwi ngase ngilazi ngabizwa mina la endlebeni zami and leyo meeting enganginayo nenkosi uJesu ngeshwa silele ndawonye nonkosikazi wami akayazi wayele so akekho noyedwa sebezamile bezongudluza abantu bethi shintsha lokhu kwenzelani lokhu ibuza umbuzo wodwa imeeting engabizwa kuyo where you there angangingekho ngiyekeke ngoba ngikwazi ukushintsha into engiyinikiwe ngoba ilento engiyinikiwe ezongenisa ezulwini ilento engiyinikiwe abangilandelayo abayizwayo songena nabezulwini angithathi into omunye umuntu so ke angisho ke ningangizwa kabi ngikhuluma ngami la angitsho ukuthi khona ibandla elirong wherever you are but ngiphilela uJesu phila impilo engcwele umkhonzo uNkulunkulu uvuma izono zakho ngoba ngaphandle kokuvuma isono igama elithi ukuthethelela lisho ukuthi indaba ukuthethelela angafike can you forgive somebody engazange acela uxolo so kusho ukuthi kufanele umuntu avume isono ukuze athethelelwe so asisukuyizonda indaba yokuvuma isono but kunabantu ongafanele bavumise izono kunabantu abakhuluma ngezono zabantu mina ngatshelwa kahle kwathiwa ngiyalinganisa ubaba uSithole ubaba uSithole ezakimi ethi baba uMsibande njengomphathi wakhe ngicela uvume isono kunesono ngisikhumbulayo ufuna ngimmise nami ngiye kulo wami engilungisa kena ngiqede bese ngizosiza ubaba uSithole ngoba ngesikhathi ngikhulekela ubaba uSithole nowami umkhuleka ufike ngoba uvinjwe lesi sono sami so manje siyahluleka ukuzidiscipline sizenze izingane athi manje umuntu ufuna ukuvuma uvume nawe wazi ukuthi wonile so leso sono sesithweswe kuwena yikho abefundisi bethu esibayizwe nabesithembile esibathembile behluleke endleleni yokukholwa because bavumisa izono benezono bavumisa izono zingavunyiwe inkonzo ejule ngendlela emangalisayo le but ke okukhulu engizokusho ake sikhonzeni uNkulunkulu bantwana bakababa uBhovungane sihambe ngobungcwele ungamelani nediscovery yahlongozo noma yahlonzwa ngumkhulu uMahlase uBhovungane kaNomashingila kaBango izibise ezimlomo obomvu nabantwana zonkomo nezitho ezinhlanu onkomo zithe ezinhlanu othandayo uhlephula kwesakhe kodwa kungapheli izibisi zikaGawula kaNtshukulu bamazi lapho bengamazi bathula labo baba obibona ufamba bajabula kakhulu ngiyabonga baba ungipha amanzi ngakho ke ngizothi asikhuliseni izingane zethu ngezwi Efesu 6:1-4 lithi bantwana lalelana abazali benu enkosini so ubaba uBhovungane usikhulise ngezwi asikhulisanga ngenye into ake singaphumi ezwini silenze izwi njengoba linjalo yazisa isho nonyoko kungumyalelo wokuqala nesethembiso ukuze kube kuhle kuwe uhlale kade emhlabeni ngikhuluma nabazukulu manje sengibuya kobaba nani boyise engabathuthelisa abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kaNkulunkulu so simele ukubafundisa abantwana esakufundiswa umkhulu noma esakufundiswa ubaba njengobaba uSibiso kuyena osaphila ubaba omncane lawa mazwi usho njalo Deuteronomy 6:6 uthi lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho ubafundisa impela wona abantwana uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho nalapho uhamba endleleni yakho nalapho ulala nalapho uvuka uyakwabopha abe luphawu esandleni sakho abe isikhumbuzo phakathi
kwamehlo akho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ake sibambeni lapho ke lokugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho, khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. Ngicela ukuthi ngenze njenake. Ngimchazile uRoma 10:9 ukuthi selelesi sawuthandaza wathi uJesu namhlanje ngizoba nani eparadise. Abathandayo, mhlambe before ngifike lapho, ngifuna ukuyichaza le ndawo yokuguqa, kodwa ngibe ngingaphoqi umuntu ukuguqa. Uma ufunda amaHubo 95 down to verse 6 and 7, 2 years ago besibandla nathi singaguqa, kwafika izwi kimi leli langibiza lathi, yini indaba ningaguqi uma nikhuleka? Mawufunde eBhayibhelini noma ikuphi indodana yami yayingiguqela, ningcono inina kunoJesu maningafuni ukungiguqela. Saqala lapho ke saguqa, namanje ke asiphoqi umuntu ukuthi aguqe. Kodwa ke ngifisa ukuthi ke abathandayo silungise i-altare manje. Ngeke kusize ukuyokhuleka kulo singcolile. Ngicela sikhuleka abaseRoma 10:9 lisho emva kwami. Emva kwalo mkhuleko ngizobe sengiyanikhulekela nonke bese ngihlala phansi. So khuleka abaseRoma 10:9 asifunde ukuthi bathini. Ungaze uzwe mina sengikhuleka awengazi ukukhulekwa lento kanti yazi into esikhulekayo ngikhuleka izwi. Roma 10:9 uthi uverse 9, ngokuba umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo yakusindiswa. That is a full salvation. Bese verse 10, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. So uma ukholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu, that is righteousness, usulungile. Bese lithi emva kwalokho ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa. Now abantu ke abakholwayo ngithi bawu2 emhlabeni. Kukhona lo odalelwe izulu, azidli izona ukuthi ngomzuzu wokugcina, and ngikhuluma into ekhona, ngomzuzu wokugcina mhlawumbe kuvela ikhaya accident, kade engamfuni uNkulunkulu, ahamba esibhedlela. Mase sesibhedlela fika umkakhe noma umama wakhe nombani, umntanami uyagula ulimele nje, ulathi ngicela umfundisi. Alanda umfundisi amthandazisa uRoma 10:9, ahamba umfundisi, an hour later asho, lo muntu uyezulwini engazivumanga izona njengeselelesi. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Ayikho indaba izona ekhulunywayo. Bese kuba khona lo wesibili, abantu bawu2 lo kufanele ayiphile insindiso. Makufanele uyiphile kufanele kumvume uJesu. Bese uvuma izono zakho, ubhabhadiswe emanzini. Mawufunda uMarko 16:16 lithi okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa, kodwa ongakholwa uzolahla. So ukubhabhadiswa kuwuphawu lokuphenduka. Yikho uJohane umbhabhadisi wathi kubaFarisi bengafuni uvuma izono, njalo ezinyoka, ubani onibonisa ukubalekela ulaka oluzayo na? Kambe nithi ninzalo kaAbraham, bezani izithelo ezikhombisa ukuphenduka, ukubhabhadiswa. Vuma izono, vuma uJesu ngoRoma 10:9, vuma izono zakho ubhabhadiswe. Ukubhabhadiswa ngomlilo kaMoya Ongcwele kaNkulunkulu. So yilokho engifuna ukukusho ukuthi ke indaba ayipheli kuRoma 10:9, kodwa kulabo mhlambe yimina ngeke ngisafika eRichards Bay, ngizongena ngigijime ezulwini ngoba kade ngimthandazisa uRoma 10:9. Kodwa uma kusafanele ngiphile, kufanele ngizihlanze. 1 John 3:3, bonke abanethemba lokumbona bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Sizocula ke kancane bese siyaguqa, siphakamise izandla, sithandaze nisho emva kwami, siqede ukusho emva kwami bese ngimkhulekela, ngimcelele kuNkulunkulu aningcwelise nonke. Senzothi niyake altare la kwaSibise la show baba uBhovungane, niye sekulula ukungena ucommunicate noNkulunkulu. Khethe yakho ngobindlela zimbi, khethe
yakho yakho khethe yakho Zimbili enye enye khethe yakho Siphakamise izandla sonke ngesingahlelo emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uvuselele i-altare likaBaba ukuba njalo mangiza kuwe Nkosi Jesu uphendule umkhuleko wami. Ilondoloze Nkosi, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukuthi ngithandazeke sisaphakamisile izandla. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho Nkosi. Nanku umndeni wakwaSibisi nezihlobo ezikhona, singabashiyi ngaphandle, bonke nje abantu abakhona la endlini. Ngibanikela kuwena Nkosi, bonke asebethandazile lo mkhuleko uyabazi. Wena ubona ukujula kwenhliziyo, ngenelela Nkulunkulu wethu. Siyavusa i-altare lakwaSibisi elashiwo ubaba uBhovungana, lapho washo khona wathi mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Siyacela Nkulunkulu wethu ukuba uze ukukhala kwabantwana. Siyacela Nkulunkulu wethu ukuthi ubabiyele, ubagcine, ubalondoloze kuze kube usuku abangena ngalezulwini. Bayabuyela Nkosi esikhonkwaneni esidala, bayazilahla Nkosi, ubona inhliziyo yalo naloyo. Ngiyacela-ke wenza amaHubo 34:7 uthe Nkosi umuntu wakho ingelosi yakhe imisa nxazonke kuyo bese imvikela. AmaHubo 17:8 uthe uyasibiyela Nkosi njengenhlamvu yeso lakho. AmaHubo 139:5 uthe umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwabo. Nanku lo mndeni Nkosi ngiwunikela kuwena. Siyazi eminyakeni edlule Nkosi bake baba sesimweni sokuhlaseleka, kwabakhona izikhala ezisebenza kulo mndeni. Ngiyacela Nkosi uIsaiah 54:17 asebenze, othi asikho isikhala esilolele lo mndeni sophumelela, nolimo oluvukelayo lo mndeni uzolwahlulela. Ngibabika kuwena-ke Nkosi, ngiyacela wenze umsebenzi, uvikele kusukela kubaba omncane phezulu kuze kuyofika kumzukulu oyingane kunabo bonke. Uyabazi Nkosi bangabakho, ngibanikela kuwena namhlanje. Dumo lonke silinikeza wena, siyavuma sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Sengibuyisela kumphathi wohlelo.